Bonani, Umqeqeshi Wezinsizwa umfana wasempendla abamaziwe ke bambiza ubhuntsubhuntshu kingaje ke phuzo majiji qomani. Kunensizwa nje ngibhalelile umfowethu bebuza ukuthi ke wenze njani mawukuthi ushela intombazane bese ithi yona ayikakulungeli ukujola isanda kuphuma kwi relationship and isaphatheke kabi. So umfowethu befuna ukwazi ukuthi esimene sikanjalo uyayenze njani. So ke ubhalile umfowethu wathi siyabonga ndoda yamadoda. Ngizocela nje silungise la mfowethu. Uyabona namhlanje ngifuna wazi ukuthi kunomehluko phakathi kwendoda yamadoda nendoda emadodeni. So ke mina angiyona indoda yamadoda. Ngifuna uunderstand kahle ngoba uyabona esikhathini samanje konakele kakhulu mfowethu. Konakele kakhulu sesibona amadoda manje efaka ingubo zabantu besifazane yabo. So ke ngifuna ukuthi mangabe ubiza umuntu ngendoda yamadoda uunderstand ukuthi lokho kuchaza ukuthini yabo. So ke angiyona indoda yamadoda. So ke uthi mfowethu ke nami ngisacela ukubuza ukuthi wenze njani uma kade ushela intombi bese ithi ayikafuni ukujola kwamanje ngoba isanda kuphuma kwenye irelationship isaphatheke kabi. Yabona thina njengabantu besilisa sesicabanga ukuthi mangabe ushela intombazana mhlawumbe ingane usanda kuyibona nje usuyayitshela ukuthi nkosazana yazi angisalali nasebusuku mangiyibona nje inhliziyo yami isha ngamandla ngiyakuthanda yabo. Bese sicabanga ukuthi intombazana izovela yazi nami futhi ngikubuye ngakuthanda nami ngiyakuthanda asithandane ncinci sekuyathandana. Cha, ayihambi kanjalo mfowethu, ayihambi kanjalo. Yabona thina mangabe utshela intombazane nje ungakayazi nokuyazi ukuthi uyayithanda sikubona kunormal thina nje abantu besilisa, but sicabangela yona intombazane ukuthi mangabe uyitshela ukuthi uyayithanda ayikwazi ukuthi umuntu okanjani, mhlawumbe ubulala abantu, mhlawumbe uyisigebengu ayikwazi but usugijimiswe uyayitshela ukuthi uyayithanda. So kuyona kuzwakala kahle yabo because isafuna isikhathi ukuthi nazane ikubone ukuthi umjito kanje kanje kanje. Akudingi mfowethu ukuthi uzutshela umuntu ukuthi ngiyakuthanda kuyima kuvuleka imilenze. Yabona imilenze mfowethu iyavuleka ukuthi awukazi umtshela ukuthi uyamthanda but ivuleka imilenze yabo. Lisakuyo le process ukuthi nazane kangcono ukuthi umuntu kanjani but imilenze iyavuleka yabo. So ungakazi umtshela ukuthi uyamthanda angazi ukuthi irush ukuthi irush usujahwephi ukuthi ungazi umtshela ukuthi ngiyakuthanda umazi lo muntu naye akakwazi yabo. So ke mfethu ungabodatazela ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda thatha isikhathi umfundi ukuthi mhlawumbe ithekene njani mhlawumbe nayo itheke nje ebhedelayo yabo ongeke uzuyithanda but wenza utatazekile wayitsheja ayithanda. So ke nami la ngiyabona ukuthi njengoba uthi njengoba ithi yona ayikakulungeli ukujola isaphuma kwi relationship isaphatheke kabi kusho ukuthi ubusuyimpintshele ekhoneni yabo. Usuyitshela ukuthi uyayithanda zonke lezo zinto lezo engamele uzenze. So ke okuyinto wrong njengoba ngihlezi ngisho mfethu ngithi ingane ungaboya impintshele ekhoneni yabo. Inikeza ispace ithola ithuba lokuthi nazane ngoba mfethu kulula mfethu yabo ukuthatha inamba bese uhlela usuku nomuntu ukuthi nibonane nazane ibonde phela yabo ukuze mangabe ungasekho eduze kwayo ingane ikwazi ukuthola ithuba lokuthi icabange ikwazi ukuthatha ifoni yayo WhatsApp noma ifonela yabo. So ke isimple kanjalo lento but ke thina sayiconfuse sayilahla yonke lento. So uyaqhubeka umfethu uthi into engimangazayo ukuthi kade yahlukana nomjida wayo into ya last year ngabo October. So mfethu yabona ngamanye amazwi ungitshela ukuthi wena uyistalker la ngoba mawuthi kade bahlukana kushuthi abantu uyabalandela wena uyabalandela ukuthi benzane ngasikhatsini okuyinto wrong mfethu ngoba ukukhombisa ukuthi awunampilo wena ayikho into oyenzayo empilweni. So ulandelana nentombazane nomjida wayo ngelinye ilanga kusho lo mjida ubusuzomcuthela manje mhlawumbe umbulale umdubule noma umgwaze ukuze uzothola ithuba lokuthi ube nale ntombazane yabo. Ngendlela osho ngayo kusho ukuthi uyabastalker labantu ngisho benza ucansi unembobo yakho balunguza kuyona okuyinto wrong mfethu yabo ngoba ngiyakutshela mina ukuthi maningi amathekeni la ngaphandle akufunayo but ngeke azizele kuwena yabo. Mangabe ungayi intombazaneni ngeke intombazane ivele izele kuwena wena kumele uye kuyona uyozibika njengensizwa yabo. So ke asikho isidingo mfethu sokuthi ubambelele kumuntu oyedwa uyabotha unendoda yakhe nawe uhleli kuyena lawo ubagadile ukuthi bahlukana nini uyabona mhlawumbe bahlukanisa wena futhi yabo.
So mfethu qhubeka udlulele kwabanye baningi uyothuka isimanga maningi amathekeni akufunayo but wena mhlawumbe uyawasaba uyothuka isimanga mangabe mhlawumbe usuyakuona uthola ukuthi noma mhlawumbe asiyakhombisa ukuthi agcwele ngawe kangakanani. So ke mfethu asikudinga sokuthi ubambelele kumuntu oyedwa yabo. So uthi mfethu manje angazi noma iyasaba yini ukusho ukuthi ayingifuni noma isathandana nomjida wayo wayibamba lapho umfethu. Kungenzeka mfethu ukuthi mhlawumbe iyasaba ukutshela ukuthi ayifuni. Yabona abantu besifazane banendlela eziningi zokutshela ukuthi angikuthandi. Ngeke bakutshele nje phoma ukuthi angikuthandi. Indaba ba soft yabo. Bazama ukuvikela ama feelings akho ukuthi bengakhethi bengakulimaze yabo. So bazokutshela ngendlela eziphansi but bathemba ukuthi wena emva kwesikhathi uzozibonela nawe cha akagcwele ngawo yabo. Ngeke vele ethi hayi bhuti angithanda umubi nomnjani ngicha uyavela uzophatheka kabi. So akafuna ukuphatha kabi mhlawumbe agcine sesho ukuthi no kwamanje akakulungela ukujola no ngiphuma kwi relationship ngisaphatheke kabi. Enye indlela angakutshela ngayo leyo but mfethu mina into enga-advise ngayo la ilula kakhulu ukuthi nje into ozoyenza uma ukuthi unayo inamba yale ngane ifonele ungayi WhatsApp uyifonele uzama ukuhlela usuku ukuthi nibonane nayo mangabe ivuma uzoyikhiphela endaweni nje nawe engabizi indawo eright la nizohlala khona nibonde nazana yabo because ishilo yathi akakulungeli ukuba ku relationship wena ke ikhombisa ukuthi umjito right orelaxile ungatatazeli nihlale ndawonye ikufunda ukuthi umjito okhululekile yabo ungayimpintshele khona injahu utshajwa ayithanda njengoba ngikutshela ukuthi imlenze iyavuleka ungazange umtshele umuntu ukuthi uyamthanda akudingi ukuthi uzumtshela ukuthi uyamthanda kuyima kuvuleka imlenze. So asikho isidingo sokuthi utatazele umtshela ngiyakuthanda yabo ngiyakuthanda yabo asikho isidingo saloko ukuthi nje uyikhiphe ingane uyikhiphele endaweni eright engabizi la ngeke khona kudingakala ukuthi uspend imali eningi yabo uyayikhipha niyabonda nayo nazane kangcono and then wenza ithuba lokuthi ushayisane nento yakho. Lo muntu akamtshela ukuthi uyamthanda uthi awukatatazeli yabo ushayisane nento yakho kanjalo kuze kufike isikhathi la khona ithekeni ithi ikhlalisa phansi bese iyakubuza ukuthi kwenzakalani la phakathi kwethu yabo. Mhla ithekeni yakubuza lokho ukuthi kwenzakalani la phakathi kwethu ngifuna mfethu uyishayela ihlombe usho ukuthi uyinsizwe ensizweni awutatazeli awujahe ingane ukuyitshela ukuthi uyayithanda yabona ngoba mangabe sikubuza ukuthi kwenzakalani la phakathi kwethu isuke incwadi sigcweleke lapho sekushoda wena ukuthi uyisayine yabo uconfirme ke manje ukuthi ke mhlambe ungakwazi ukuthi niqhubeke nibamsane uyithekene right lapho sekumele umtshele khona ukuthi uyamthanda yabo because incwadi isuke sigcwele usefuna wena ukuthi wenze njani uyisayine yabo. So ke mfethu asikho isidingo sokuthi utatazele wena nje khipha ingane nibonde and then uzama ukwenza ithuba ukuthi ushayisane into yakho kanjalo until akuze azakubona ukuthi umjito okhululekile angakwazi ukuthi athandane nawe then uzobe sekubuza nawe ukuthi kwenzakalani la phakathi kwethu la esefuna khona ukuthi ke uyiconfirm mfethu lento yabo ukuthi ugcwele ngaye nawe uzobe sekutshela ukuthi hayi vele naye uyashaya ngawo. So ke mfethu ke ngiyathemba uyawuza lo mlayezo ningatatazeli bafethu ujaha ukutshela ingane ukuthi ayithanda ngoba nohlezi niphoxa amantombazana azoniphoxa laphandle bese uyitshela mhlambe konke wrong ngawo because vele yaphoxa amantombazana akumele ukusaba ukuphoxeka but akumele nawe uzifake ogibeni lentombazana ukuthi kuphoxe yabo isidingo singekho. Ezinye izinto kumele uzi-avoid wena yabo kumele iphoxe uma ukuthi ayigcwele ngawe but wena wenza yonke into ngendlela yabo. So ngiyathemba mfethu yawuzwa ke lo mlayezo mangabuza mfethu into encane ongayenza ukuthi usubscribe le channel because mina nawe mfethu sanginenge simele sikwenze sibonisane sephambili shapuke mfethu. Sanibonani Umqeqeshi Wezinsizwa umfana wasempendle. So mfethu ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi kubalulekile wazi ukuthi intombazane kumele uyivule imizwa kuqala so ukuze phela izinto zokuhambela kahle. So mangithi imizwa ngiqonda ama emotions akhe yabo so ngizosebenzisa lelo gama imizwa yabona mangabe intombazaneni isuke ingakwazi nawe usuke ungayazi usuke ningazani yabo ngamanye amazwi ama emotions akhe asuke esavalelekile imizwa yakhe nje ngawe ayinendaba nawe ayikurelate ngalutho yabona nje awuyichaza ngalutho yabo. So njengoba uyakuyona kusuke uyozama ini ukuthi uyivule leyo mizwa evalelekile ukuze kwazi phela mangabe ingasekho eduze kwakho ukuthi icabange
ikukhumbule ikwazi ukuthi kufonela yabo. So imission yakhe leyo, not ukuthi ufike entombazaneni uyoconfess uthando ukuthi uyayithanda yabo. Ufike ukhulume nawe uzama ukuyishayela bese uyitshela ukuthi uyayithanda because ayikwazi nawe awuyazi yabo. So uma ngabe wenze njalo intombazane first day uqala ukuyibona noma ngathiwa mhlambe kade wayibona but first day ukhuluma naso uzoyitshela ukuthi uyayithanda kwenzakalani usukulindeleni kahle ulindele ukuthi ikutshela ukuthi nayo iyakuthanda. Cha bo into engekho le ngeke yenzeke le intombazane ngeke ivele ikutshele nje ukuthi nami ngiyakuthanda bhuti ngikubuke ngachazeka nami ngiyakuthanda because ayikwazi nokuthi umuntu kanjani. So kubalekile nawe mfethu ukuthi ungazibophezeli yabo. Musuzibophezele awujaha ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda ningazani awumazi lo muntu and okwesibili usuzibophezelile yabo because emva kwesikhathi uzothola ukuthi akuwona upende lo inhlobo yapendo ethandayo wenze njani uzobaleka yabo. But wena usuwenze njani usujaha ukumtshela ukuthi uyamthanda. So ingakho ungamele utatazele ujaha ukutshela intombazane ukuthi uyayithanda. And kubalekile mfethu ukuthi uwazi ukuthi uthando esikhathini samanje alusafani njengakudala yabo. So wena mangabe uhluleka ukuhlukanisa yabo kudala intombazane wawuthola ukuthi wawuthi mawuyibona uyishela yabo shayele lezo zinto lezo. But esikhathini samanje mfethu ngiyakutshela mhlambe 80% endaweni eningi asa-apply leyo nto. Mhlambe singathi 20% ziyakhona indawo ongakwenza lokho. But uma ungafika elokishini nje elokishini mhlambe la kwenye indawo ufike uzoshela intombazane kanjalo uzoxakeka intombazane kodwa Nkosi yami leli iqaba liqhamukaphi yabo. Lo muntu phela ucabanga ukuthi uphile esikhathini sabazali bethu yabo usashela ngaleyo ndlela akusashelwa kanjalo. Lezo zinto lezo seyisetshenziswa kuma-movie mhlambe kumaZulu drama just for i-entertainment yabo ukuthi kudala kwakushela kanjani. Not ukuthi wena kumele uzithathe uzi-apply akusashelwa kanjalo manje. Esikhathini samanje usuya kumuntu akudingi nokuthi uzobe namagama angazi abrilliant kanjani ukuze phela njengoba ngangayichaza futhi le ukuthi awudingi amagama athi ozowacreme ukuthi wena kumele uwasha intombazaneni ukuze izochazeka. Cha awadingi amagama kanje. Uya kumuntu uyokhuluma nawe uzama ukwenza ingxoxo nomuntu manikhuluma bese uthatha ama-contacts akhe thatha inamba yakhe ukuze nizokwazi ukuthi nixhumane. Awudingi amagama athize mfethu mhlambe angazi azomchaza kanjani. Cha lokho sengabe ithalente lakho sengabe uplus wakho lo but awuphoqelekile ukuthi ube namagama ozokwasha intombazaneni ozowacreme ngoba uzofika uwashe lo magama entombazaneni bese intombazane isho okunye usuyadisturbeka usuyadideka isiyangimuva kulamagama uwacremile lapho usuyalimala lapho. Noma okwesibili uthothi ucremile usuyafika kuyona uvela ukhohlwe yonke leyo nto. So mfethu sekulula kakhulu manje ukushela akusafani njengakudala yabo thina siphile esikhathini esilula kakhulu. So ungafika entombazaneni ufike uconfess ujaha uyitshela ukuthi uyayithanda ngobani yabo amantombazana manje asefunda kakhulu ama-articles zothando incwadi zothando. So aseyazi ukuthi umuntu wesilisa ozithembayo nozithandayo nokumele intombazane izame ngayo yonke indlela ukumsondeza wenze njani u-actor kanjani yabo uthando lakho liveza kanjani. So wena manje usasebenzisa isidalo ujaha ukutshela intombazane ukuthi ayithanda ingakwazi nawe ungayazi intombazane iyabona ukuthi hayi lo akayifanele. Labantu bafunda ama-magazines suku zonke othando. So ingakho nawe mfethu ukuthi kubalekile u-understand lento ukuthi sesiphile esikhathini samanje asisaphile esikhathini sakudala izinto sezashintsha ayisafani njengakudala. So nawe kumele uadapt mfethu kwi-new environment ungasebenzisi izinto ezasetshenziswa obaba bakho ushele ngaleyo ndlela yabo. Lezo zinto sesiyigcina kumaZulu drama ungadlala i-TV noma amanye amavidiyo wabona la ku-YouTube akuchazela ngokushela aseziwa leyo nto mfethu. Cabanga nje nawe ubona intombazane usuyishela kanjalo uyayimisa udla umuntu lonyoko ukuthi ucathi izokwenza njani ingane lapho yabo. Uyayithusa ingane okokuqala. Okwesibili akusashelwa kanjalo isikhathini izokubona ngathi uphile esikhathini sakudala yabo. Ingakho kumele uphile manje mfethu ungasebenzisi izinto ezasentsha sakudala esikhathini samanje yabo. Noma kudala yabo kudala intombazane wawuyibamba ingane uyibhije ingane
uyibhijingala ingane igcina isivumela ithobela umthetho wakho. But esikhathini samanje mfethu ngiyakutshela ungenze njalo sekunemithetho manje bekiwe ukuthi umuntu mangabe umenze njalo uyamhlukumeza yabo. So ingakuvulela nanecala ugcina usenkingeni noma uyibamba unyawo udala yayibanje unyawo ithi ahambe igcina isivuma ingane. But manje mfethu ungenza leyo nto yabo. So ingakho mfethu ngasungula le channel ukuze phela mfethu siyabantu behlisa sisozama ukuthi laba abangazi yabo khona abanye abangazi uthola ukuthi basasebenzisa isidala esikhathini samanje. So ugcina uthothi mhlawumbe usungena enkingeni ngoba ukuthi awu understand ukuthi sesiphila esikhathini samanje akusashelwa kanjalo. Awusadinga amagama lawa kudala asetshenziswa brilliant ngendlela eyisimanga. Sekulula ukuxoxa nje nomuntu uthatha imfanelo zakhe zokuthi nikwazi ukuthi nixhumane. Uqedile i-steps sokuqala leso yabo. So mfethu ungadideki mawuya entombazaneni uqala ukuyibona into ekumele uyenze noma ekumele uyazi ukuthi nje uyozama ukuvula imizwa yakhe ukuze phela mangabe engasekho eduze kwakho ezokwazi ukuthi akucabange akukhumbule akwazi ukuthi ifoni yakhe akufonele. But phela lokho kuyi-process njengoba ngisho. But i-steps sokuqala ile sebengishilo ukuthi uyakhuluma nomuntu uthatha imfanelo zakhe. Kuyaqhubeka-ke phambili ukuthi ukwenze njani yabo. But mfethu understand ukuthi uthando alusafani njengakudala selwashintsha manje yabo. Because mangabe unga-understand lokho yabona ukushoda kolwazi mfethu ikona okudala ubuhlungu yabo. Ngoba mangabe ungenalo ulwazi lokuthi kwenziwa njani esikhathini samanje ugcina ngisho intombazane uthothi usunayo endlini mhlawumbe intombi yakho usunayo endlini uthothi ayifuni mhlawumbe nenze ubucansi. But wena ngoba usaphila esikhathini sakudala ukholelwa ekuthenini umuntu uyamncangaza azavuma uthothi akafuni ulokhu umncengile uthothi akafuni ugcina usumbamba ngenkani umuntu because ukholelwa ekuthenini umuntu umbamba ingalo noma umbamba unyawo umbhije agcine sekuthobela umthetho. Nawe intombazane uthothi esikhathini samanje usendlini intombazane ugcina usuyenze njalo usuyibamba ngenkani uyincenga kanti leyo sekuyi-rape leyo ugcina usuyifaka enkingeni yabo. So kubalulekile mfethu wazi indlela esiphila ngayo manje ungasebenzisi into endala ngoba uyongena enkingeni yabo. So ilokho mfethu engikushiya nakho namhlanje ngithi intombazane emqondweni nje usuke uyoyivula imizwa ungaconfess uthando lakho kumuntu ongamazi yabo naye ungakwazi. Awucabanga usutshela umuntu ukuthi uyamthanda umuntu ongamazi yabo. Mhlambe esontweni elizayo uzokuvezela ukuthi umuntu kanjani mhlawumbe uzokunikeza ihinto ukuthi umuntu kanjani. But wena ngoba usuconfessile ukuthi uyamthanda uzokwenza njani uzobaleka. But usumtshelile nje ukuthi uyamthanda. So kubalekile mfethu ukuthi uunderstand lezi zinto yabo ngoba unga-understand ukushoda kolwazi kudala ubuhlungu. So kumele ube nolwazi lokuthi kuphilwa kanjani esikhathini samanje futhi ungashaya ngolidala esikhathini samanje. Upgrade nawe uadapt kwi-new environment. So ngiyathemba mfethu ukuthi ayizwa le message. So mangabe uyizwa mfethu into encane ongayenza ungasubscribe kwi-channel because mina nawe kusaningi esimele sibonisane kona siqhubeke sephambili mfethu siyeke ukuhlukumezana othandweni ngoba sonke siyahlukunyezwa. Abantu besilisa bakhulunyelwa kube ngathi kuhlukunyezwa abesifazane kuphela. Cha nathi siyahlukunyezwa. So ingakho ngithi siyeke ukuhlukumezana othandweni yabo. Shaphuke mfethu. Sanibonani Umqeqeshi Wezinsizwa umfana wasempendle. So mfowethu ngithi kuwe namhlanje awukwazi ukukhuluma ucansi nethekeni ungakalenzi nayo yabo. Ngikhuluma ngethekeni osayishela la yabo. So awukwazi yabo ungakwenzi lokho iphutha elikhulu lela abantu abaningi abalenzayo. Ungakhulumi ngocansi nethekeni osayishela ungakalenzi nayo yabo. Ngizokutshela izizathu ziningi izizathu but ngikuphathele ezuthu yabona. Isizathu sokuqala yabona mangabe ukhuluma nje ithekeni ngocansi ungakalenzi nayo uzoyivezela izinto mhlambe wena othanda ukuzenza mangabe wenza ucansi uthola ukuthi yena akazithandi lezo zinto yabo. So ingane isiyakufunda lapho uthi okay wena umuntu okanje kanje usuyithena off ingane usuyazama ukuthi noma ukuhlela ukuthi ushayisane nento yakhona ingane isiyakubalekela yabo isiyakubhampela indaba isikubonile ukuthi wena kusho kanje usuyithena off ingane usuyiluza kanjani yabo. Isizathu sokuqala leso. Sesibili uzosuke unyuse ama expectations akhe abe phezulu kakhulu yabo. Mhlawumbe uzozichaza wena njengomuntu opringayo embhedeni yabo kanti mase kufika embhedeni ingane ilindele ispring somuntu yabo. Mase nifika embhedeni ingane ufika ushaya udaka lapha yabo. Isiyaphoxeka ingane indaba uwena uyisukelile wachaza ukuthi umuntu kanje. So ingakho kubalekile ukuthi ungazivezi ukuthi upendo njani lo muntu akabone mase nifika embhedeni
yabo akabona mase nifike embedeni mawukuthi ayishaya into yakhe ingane yami izokuncoma cha uyayishaya into yakhe yabo mawukuthi ushaya udaka iyakubona ushaya udaka but at least awuzange unyuse noma awuzange umenza lindele into ephezulu yabo kanti wena ushayela into ephansi so yabona itheke ningakwenza mhlawumbe ukuthi noma izama ukuforce ukuthi nikhulume ngalezi zinto mhlawumbe ngabe isefonini noma kephi la nihlangene khona so wena njengomuntu ophethe ingxoxo ngakho ngihlezi ngisho ngithi mangabe umuntu wesilisa wena kumele uphathe ingxoxo so iphatha kanjani ingxoxo yabona abantu abawu2 abakhulumayo hlezi ngikutshela ngithi abantu abawu2 abakhulumayo lobuza imibuzo kakhulu uyena ophethe ingxoxo yabo so nawe kumele uhlezi kuleyo position ngaso sonke isikhathi kube wena ophonsa imibuzo isikhathi esiningi yabo like kwi-interview yabo mangabuya kwi-interview bafike bekubuza imibuzo lapho because basuke befuna ukubona ukuthi uzokwazi ukuthi ufithe kulo msebenzi lo ufunayo yabo so bakubuza imibuzo ekugcineni kosuku bayathola ukuthi uzokwazi noma cha so nawe ke mangabe unentombazane kubalekile ukuthi kube wena uhlezi ubuza imibuzo phela not like kwi-interview ngoba mangabe wenza njalo ingane yabantu uzoyibhora so ungabuzi kube ngathi i-interview ugcina usubuza ingane imibuzo izogcina nje khamba nesikhathi igcina isibhora yabo so buza imibuzo esangxoxa uxoxa ube mnandi but wena kumele uhlezi wazi ukuthi wena kumele uhlezi ubuza umbuzo isikhathi esiningi yabo ku date my family mangenza isibone makuthi uyayibuka i date my family isikhathi esiningi lapha amajidi uyawuthola ukuthi avumela intombazane kube iyona ebuza imibuzo isikhathi esiningi yabo mangabe wenze njalo ithekeni iyapequlula igcinisa ikubona ikwazi ukusoka nokuhlala yabo kanti wena kumele uhlezi uthatha leyo position kube wena oyipeqululayo uyibona ukuthi incwadi enjani yabo so igcineni kosuku ingakho ngihlezi ngisho ngithi mangabe senihlukana yayona ayibe ikhulume u80% wengxoxo wena ukhuluma u20% yabo noma ngathiwa u70 ke mhlawumbe yona ukhuluma u70 wena u30 but into ebalekile la ukuthi kube wena ubuza imibuzo ukuze unichaze kaningi so ke nawe ke mawukuthi uyayifaka le topic yokuthi nikhulume ngocansi wena ngoba wena uphethe ingxoxo yabo uzokwazi ukuthi uyibalekele yabo uzokwazi ukuthi uyishintshe indaba wena uphethe imibuzo wena uphethe ingxoxo ngokuthi ubuze imibuzo so mfowethu ungalenzi lo phutha lokuthi ukhulume nomuntu ngocansi ungakalenzi naye ngoba njengoba sengichazile and futhi esinye isizathu yabona abantu abaningi abakhuluma ngocansi bengalenzi bagcina bengalenzanga yabo abanye bagcina mhlambe bakhuluma isikhathi esiningi efonini kube mnandi kube nje but bagcina bengalenzanga yabo so nawe ufuna ukuba umunye wabantu abanjalo ungakwenzi lokho into wrong leyo ngoba uyaziveza lapho ukuthi umuntu okanjani kanti mase kufika endlini awuyena umuntu okanjani so zifihle wena ukuthi upendo njani akabona mase kufika endlini umsurprise yabo uyisurprise ingane yabantu uyijabulisa ingane yabantu hayi ukuthi nje unyuse ama-expectations akhe mangabe senifika endlini ufike ushaya into encane phoqa ingane yabantu yabo so ungakwenzi lokho mfowethu mawukuthi wawukwenza before kuyeke kuyinto wrong yabo so ngiyathemba uyawuzwa mfowethu lo mlayezo mangabe uzwa mfowethu into encane ongayenza ungasubscribe le channel because mina nawe kusakuningi esimele sibonisane kona sifundisane mfowethu yabo sharp sanibonani umqeqeshi wezinsizwa lo bafowethu ngifuna nje namhlanje sike siphane nje ngama-tips sokuthi uyishaya kanjani intombazane wenze njani ukuze intombazane ime ithatha isikhathi sayo nje ime ilalele lento ofuna ukuyitshela yona phela mfowethu mina nawe siyazi ukuthi ziningi indlela zokubulala ikade ngamanye amazwi kuyakusiza ukuthi siphane ngolwazi mangabe sabantu because phela vele indlela esikhuliswe ngayo ayifani izinto esizibonile azifani so ke kuyakusiza ukuthi sicobelelane ngolwazi khona amajita awethu nje angibhalelele ku Facebook afuna ukwazi na ukuthi ke wenze njani mangabe ushela intombazane noma uyimisa ukuzilalele lento ofuna ukuyitshela yona so ke waqala ubhalile ke wathi ke Mqeqeshi ngane yakwethu nginenkinga yokusaba amantombazane yabo lento yokusaba amantombazane mfowethu ifana nestage umfana istage esifikayo siphinde sidlule so ke but dependa kuwena ukuthi uyaye uzimisele ukuthi improve kuleso simo kusona because mangabe ungazimiseli ukudula inyawo mhlambe sokuphatha uzube mdala but into efikayo iphinde idlule so ke yabo nje especially mangabe usase high school siyaye sikubambe ngempela uthothi ingane ugcina usuyiqoqa usuthi intombi yakho uthothi ayikwazi ayikaze nje ikhulume nawe gcina usuyiqoqa ukuthi intombi yakho uqamba amanga yindaba uyasaba ukubika ukuthi uzizwa kanjani ngayo
So ke nathi kade sasiqoqa ingane sithi intombi zethu siqamba manga indaba sasisaba because yabona amantombazane ase school ayekutshela nje indlela azizwa ngayo engakufihleli. Mhlawumbe uthi ingane uyazama ukuyishela, uzama ukuba nesibindi esincane, sona leso singekho esincane. Ivele ingane mhlawumbe uyayitshela uzizwa kanjani ngayo, mhlawumbe uyitshela uyayithanda. Ivele ingane imangala ihleke kakhulu, ithi hayi njengoba umubi kanjena wena, bese uvele uyalimala kakhulu nalesibinjanyana sakhe esincane okade usunaso. Uvele ulimale kakhulu ungabusashela amantombazane, ugcina usuwasaba amantombazane. Kanti mfowethu ekuhambeni kwesikhathi uyabona ukuthi no, akuyi ngokuthi umuhle, kuya ngawe ukuthi uziphatha kanjani, insizwa ezithembayo nezithandayo. Ukhiye ulapho mfowethu, yiwona khiye owudiscover emva kwesikhathi. Akuyi ngokuthi hayi umuhle noma uyigeza lensizwa, cha. Wena uziphatha kanjani, uyazithemba, insizwa ezithandayo yini noma insizwa ezaziyo. So ke kuyaye kube njalo, but ngiyathembisa mfowethu ukuthi leso stage isodlula, as long nje wena uzohlala umqeqeshi wensizwa, mina nawe mfowethu socathulisana siye phambili. So kuyaqhubeka mfowethu ukuthi ngifike ngiwabingelele mase kumele ngishele ngingabe ngisazi ukuthi kumele ngiqhubeke ngithini. Bengisacela ungisize ngokuthi wenze njani uma umisa intombazane ufuna ukuyishela. Yabona ngishilo ngathi ziningi indlela ezokubulala ikati. So ke mhlambe nawe unezakho indlela zokuthi ulibulala kanjani ikati, but ke ziningi indlela. Ake sithi mhlambe usedolobheni, because mhlambe yabona nje edolobheni uhlangana namantombazane amaningi ongawazi amahle futhi. Okay, so ke ake sithi mhlambe usendaweni engaphithizeli kakhulu, uzohlangana nayo intombazane nansi iyeza nizohlangana. So into mhlambe ongayenza ukuthi yabona nje mase siseduze ibingelene, sawubona ngicela ubuza ilaphi City Hall noma ubuza library, ucela ubuza ilaphi library noma enye indawo nje edumile owaziyo ukuthi vele iyayazi. So kuzobe isima ethatha isikhathi sakho, phela izonizama ukukusiza because yabo mhlamba awuyazi ukuthi City Hall ilaphi, awuyazi library ukuthi ilaphi. So ke izobe isima isichazela, yabona mangabe elaphi lide emva kwalo uchaza. Lapho ke wena umile ubuka yona, awubuki la ichaza khona because vele ubuza indawo eyaziyo, yabona ubufuna ukuthi ini isimileke manje. So ke zobe usincoma mfowethu, uncoma yaphela labantu ithi uzoncoma i-hairstyle noma ingubo egqokile noma mhlambe ungancoma ngisho ivoice yakhe, but angifuni uncoma ukuthi hayi umuhle, yabo, because leyo nto wayitshelwe na 5 years esamncane kakhulu. So ke akuseyona into enaleyo nto leyo, yabo. So ke mhlawumbe uhlangane nabanye abo5 nabo bamtshelile ukuthi muhle. So ke wena hluka kwezinye insizwa ungafani nezinye insizwa, yabo. So uzomncoma i-hairstyle yakhe because vele uspend imali eningi ukuthi elungise i-hairstyle yakhe noma uncobe ingubo yakhe ayigqokile, yabo. Uyazi enhle ingubo yakho, uzobusitshela angithi sakuchazela ingane uthi hayi le emva kwale laphi lidi uzothi uqhubeka kancane fonele wena uyibhekile lapha awubheki la ichaza khona. Uyazi enhle i-hairstyle yakho, ngiyabonga kuba igama lakho, izobe isisho bese uyibuza nesibongo ngoba kubalekile ukuthi isibongo usibuze, ngoba mangabe ungasibuza uzosithola usesenkingeni ngoba mhlambe uyothi ngelinye ilanga kanti ingane yakini, yabo. So ugcina mhlambe ushaya umuntu wakini okuyinto wrong. Kubalekile ngani ukuthi ibuze isibongo. So uzobe usuxoxa phela nawe njengensizwa kabili kathathu, but ukhiye ukuthi ungayibambezeli ingane. Then uzobe usuthi ke ngakujabulela ukuthi ngiphinde ngikhulume nawe. Izothi yona okay, bese uthi inamba yakho. The moment uthi inamba yakho uthatha isandla sakho ushone ephaketheni, khipha ifoni yakho uyakhipha, yabo. Ulungisela ini ukuthatha inamba. Phela into ebalekile mfethu ukukhombisa ukuzethemba. Mangabe uyinsizwa ukuthi mangabe wenza into empilweni uyazithemba ukuthi izophumelela. So ke nawe uyayenza njalo, ithi inamba yakho, khombisa ukuthatha ifoni yakho uyikhipha, yabo. Akukho guaranteed ukuthi the moment uyikhipha izokunika, yabo. Mhlawumbe izokuncisha, but wena into ebalekile ukuthi wena kumele uzithembe, yabo. So kwenye indlela leyo ungayisebenzisa nawe noma mhlawumbe ake sithi uyayilandela ngemuva, yabo. So buhamba emva kwayo uzohambisana nayo. So uzofika ibingelele futhi, sawubona ivuma ingane bese mhlambe bese uncoma ingubo yakho, awuyazi enhle ingubo yakho, ngiyabonga ngizobonga, yabo. Bese uthi yazi bengilo ngihamba ngemuva ngiyayibuka nje ngithi hayi kungathi nje bayavele bayakhela la kuwena, yabo.
izobeka mhlawumbe isiphinde ibonge ingane, uyibuza igama layo, izokutshela igama layo nesibongo, bese uyayitshela nawe ukuthi hayi mina ngusibani wakasibani, ubukhipha isandla sakho uyiqhawula. Yabona uma ukwenze njalo khombisa ukuzithemba-ke lapho, naye izobona ukuthi hawu lo mfana lona, abaningi abafana abanjena abantu mangabe beyichaza bekhipha isandla beyiqhawula ingane. Phela mfethu lento uzoyifeka uma uthandaka ukuze uyijwayele. Fake it till you make it. Yabo, injalo nje mfethu lento. Into ebalekile ukuthi uzithembe, ukhombise ukuba ne-confidence. Ngisho phela yabona abantu abaningi bacabanga ukuthi mangabushela ke ngimele ushizaga nezisho. Dudle madolo kanyoko ngithuke uthando. Akonto biyazala akusashelwa kanjalo mfethu manje. Ukukhuluma nomuntu kuphela. Ukuthi nje uvula umlomo ukhuluma. But into ebalekile ukuthi ukhombise ukuzithemba enkulumeni yakho. Uqedile mangakwenze njalo. Ngisho ngathi ukephi, ingakini noma ilaphi nomlaphi, izochazeka ingane. Yabo, but into engimele uyazi ukuthi akuwona wonke amantombazane ozothi wamisa ame akulalele. Cha, amanye izazi ukuchitha nje. Yabo, angafuni kwayizwa nje, angafuni ngisho ukizwa into ofuna ukishwa kuyona. Yabo, akuwona wonke azoku-entertainer because phela umthetho esiwaziyo wokushela uthi emantombazaneni awu-10 azowashela, awu-8 azokuchitha, but lawa awu-2 azoyithanda inkulumo yakho azokuqoma. Unjalo umthetho. Okuchaza ukuthi ningi uyanokha iminyango eminingi bekuncishe bengafuni ukuvulela, but eminyangeni elandelayo bazokuvulela. Yabo, okusho ukuthi indlela yakuyesi idlula kono abaningi. Kumele kuthiwe no kuwena ukuze uzothiwa yes. Injalo nje mfowethu lento, ungagive up. Intombazane mangabe ikuphoxa wena bojabula ngoba kusho ukuthi oh no baya ngokuncipha uyes useseduze. So ke omunye umfowethu ukubuzile kwathi approacha kanjani umuntu ozohlangana naye. Let's say maybe uzohlangana naye emgaqweni, lo muntu awumazi nokumazi naye akakwazi. So same thing mfowethu, njengoba sengichazile le process, but into engifuna uyazi lapho ukuthi kumele uzithembe wena mfowethu noma ngathi uyisiphi isimo, and also mhlambe control indlela uvalo la. Phela into uvalo mfethu yona into esiqeda kakhulu. Kumele uzame ukulicontrol umanage ngendlela. Yabona mina uvalo mhlamba ke sithi ngizokhuluma phambi kwabantu, mhlambe ngenza presentation noma ngeke ngiyitshele ngilivumela. Angithi liyaqala linyuke ngeke ngilivumele ngaliphikisi ngithi yebo ngiyasaba. So ke manje kumele ngayenzi le presentation. Nalo ke ngeke ngilizwe lehla mangabe ngisho njalo because lizibona as luyisigora luyiboss ukuthi ya uyangivumela ukuthi ngikhona. Yabo, so ngiyalivumela ukuthi likhona. So ke bese ngiyazibuza ukuthi kumele ngayenzi le presentation. Yabo, so ke lehle kanjalo ke bese udonsa umoya. Yabo, uphumula uba right, ungaliphikisi ushayise ngathi awusabe ubusaba kahle. Cha, uyasaba, but akumele nizibuza ukuthi akumele niyenze lento engimele uyenze. Yabo, uzoza lizokwehla. But mfethu mina ngeke ngenze njalo. Ziningi indlela nawe ungalimanage ngalo. Maningi ama-video ngawachecka angakusiza, but ke nawe kumele uthole indlela ozoyisebenzisa ukuthi ukwazi ucontrol uvalo lakho, lungaqiniseli ukumoshela izinto. Yabo, injalo nje lento. Omunye umbuzo uthi ubona ngani mase kufanele uluqale lolu daba, shuthi udaba lokushela ke intombazana. Yabona, ngifuna uyisuse lento ekhanda ukuthi mangabe ukhuluma nentombazane kufuneka uyishele. Cha, susa leyo nto. Khuluma nentombazane as if umngane wakho. Khuluma nje ube normal. Yabo, ukhulume naye uxoxe ngezinto ezigeneral, uzama ukuyichaza ingane. Because phela into ebalekile la hayi ukuthi kumele uyivalele ekhoneni ingane. Awucabange ukuthi ingane ayikwazi nokwazi ukuthi ubani. Phela bona basebenzisa ama-emotions ne-connection. Ayikho connected kuwena ingane, ayinawo ama-positive emotions ewa-relate nawe. Wena usuzovela ukuthi yazi inhliziyo yami ishaya ngamandla mangikubona ngiyakuthanda. Ucatheni izokwenza njani lapho? Kumele iphendule ithini ingane? Usuyimpintshela ekhoneni. Izokutshela ngcono sazane kuqala. Yabo, indaba wena uyatatazela ukwazi ukulinda. So ke ungabojaha ingane ukuyivalela ekhoneni utsheja ayithanda. Cha, inikeza isikhathi ukuthi ikujwayele ukuthi ubani. Yabo, uthatha inamba uhlela usuku lokuthi nibonane, so mangabe senibonana uzama ukwakha lawo positive emotions nayo ukuze ikwazi ukurelate phela, ikwazi ukucabanga, ikwazi ukukufonela, yabo, ikwazi ukukukhumbula. Because leyo process ngiyachaza kwamanye ama-video. So ke mangabe usuhlela usuku, i-video nje ongayechecka ilethi
izizathu ezenza uhluleke entombini. So ngiyachaza ukuthi mangabe uyi-date nomuntu iziphi izinto ekumele ungazenzi, ekumele uzigade ukuze izinto zakho zokukhanyela. Enye ithi first date wenze njani, uxoxa uthini nentombazane ukuze izinto zizokukhanyela. So unga-check-a lawo ma-video uthi uyibona engichazayo nje i-process ukuthi wenze njani. So-ke susa nje mfethu lento ukuthi uyamshayela umuntu, yabo, xoxa naye bese uzasa inamba yakho, uhlela usuku nibonane nijwayelane nazane kangcono. Simple kanjalo. Akusafani njengakudala. Kudala wawuyibona intombazane bese ushaya ududlu madulo kanyo, yabo, mhlawumbe bese iyachazeka ingane. But izinto ayisafani njengakudala, sezashintsha. Nawe kumele ushintshe, u-understand, ungashayi ngolidala esikhathini samanje. Shaya ngolusha ukuze izinto zizokulungela. Uma ushaya ngolidala uyohlezi unenkinga, mhlawumbe uyozitshela ukuthi ikhonto errong ngawe kanti cha, wena ushaya ngolidala. So umbuzo wokugcina uthi umbona kanjani umuntu okuthanda ngempela uma uwulova nje? Ziningi nakhona izimpawu. Uyakufonela noma wena uhlezi umfonela nje, yabo. Uyaku-WhatsApp yini noma wena uhlezi WhatsApp. Uyakubuza ngomndeni wakho, mhlambe uyazazi inkinga obhekana nazo empilweni, uyazixaka ukuthi akubuze ngazo ukuthi iziphi inkinga obhekene nazo. Mangabe uhlela usuku nalo ukuthi nibonane, uyaye avume yini noma uyavuma mase lifika akhansela, yabo. Uyajabula yini mangabe senindawonye. Ezinye zezimpawu lezo, yabo, but iziningi. So-ke mfowethu-ke niqhubeke bafowethu nishele. Maningi amantombazane ngaphandle njengoba ngichazile ukuthi amantombazane awu-10 ozowashela, awu-8 azophoxa, but lawa awu-2 azoyithanda ikhuluma yakho, azokuqoma. So-ke kumele udlule no abaningi ukuze ufike ku-yes. So kuyabekezelwa mfowethu othandweni. Injalo nje lento mfowethu. So nami ngajabula ngelinye ilanga ukuza ukuthi nina nilibulala kanjani ikati, yabo, because vele ziningi indlela zokubulala ikati. So-ke mangabuzwa kumyalezo womqeqeshi wensizwa, into encane nje mfowethu ongayenza ukuthi usubscribe kwi-channel, because mina nawe mfowethu sisaningi izinto ekumele sibonisane ngazo, siqhubeke sephambili. Short. Sanibonani, Umqeqeshi Wezinsizwa la. Kunensizwa efunda e-UKZN Westville campus. So umjito ungibhalelile ku-Facebook, ufuna ukwazi kahle ukuthi kulesi simo abhekene naso kwakumele enze njani. So engathi umjito akunethekeni abeyishela ehlala eRes. Then inkinga ke manje ukuthi ithi ithekeni nomjito wayo. Umjito wa mhlambe ngiyacaca uhlala le emakhaya. So-ke ithi ayifuni ukumbhithela lo mjita, but lo mjita mangabe eqhubeka echaza udaba lakhe uthi useke wayiqabula nanokuyiqabula, but for isikhathi esincane less than 20 seconds. So-ke umjita akubhalile uthi-ke Mqeqeshi, ngidinga umbono wakho la. Ngiyinsizwa esencane, ngifunda e-UKZN Westville campus. Ngiyawashela amantombazane, angichithe ngedlulele phambili ngoba angigxili kuona kakhulu. Yabona ukhombisa ukuba insizwa la mfowethu ngoba uyachaza ukuthi uyawashela akuchithe udlulele phambili. Ngoba phela umthetho wokushela esiwaziyo uthi emantombazaneni awu-10 ozowashela, awu-8 azokuchitha, azokuphoxa, awu-2 azoyithanda inkulumo yakho, azokuqoma. So-ke uyabona ukuthi uyanoka kuthiwa hey suka la. Uthi uyanoka kuthiwa hey ham. Uthi uyanoka kuthiwa hey. Uthi uyanoka kuthiwa yebo bhuti singakusiza. Ulibike udaba lakho thiwa hayi ngena bhuti, bevula umnyango uwine kanjalo. So-ke sifuna abantu abangasabi ukushayela madoda, abantu abaqondayo emathekenini bawashayele, because phela asifuna abantu abazogcina sebedlwengula la. Usaba ukushayela, usaba ukuphoxeka, ugcina usuyibamba ngenkani ingane usuyadlwengula. Hamba uphoxeka, kuphoxa amantombazane akwawu-10, awu-8 azophoxa, awu-2 uzowathola. So-ke hamba uphoxeka ukuze ube strong. Yabo ethekeni mangabe ikuphoxa ubobonga mfethu ngoba ikwenza ube strong, kuzelandela uma ngabe ikuphoxa ungabi nendaba ube strong. So-ke hamba mfethu uphoxeka, sonke siyaphoxeka.
but ngeke asiphoxa wonke futhi ngiyakuphoxa wonke njengoba ngichaza ukuthi amaningi azophoxa but khona lawo la kuzolunga khona. So ke kunjalo mfowethu, insizwa nje obuchaza ukuthi uyaya akuchithe udlulele phambili, kwenziwa njalo. So ke uthi ke kodwa kunentombi engayishela nayo inkinga la ikhona. Yangitshela ukuthi nomuntu wayo kodwa akekho evasithi, ngicabanga ukuthi owangasekhaya kubo kodwa ngakushaya indiva lokho. So umjito usho njalo. Uthi ke bengithi mangicela ukuthi iphume endlini yayo sikhulume iphume ngoba ibihlala noRumza wayo endlini. Inginika ithuba ngizibike kuyona kodwa ime ngelokuthi ayithandi ukubetray umuntu wayo. Yabona kushuthi kahle kahle lethekeni isanalo luthando lolu. Yabona njengoba ikunikeza ithuba lokuthi nibonane. Kushuthi maningi amathuba ukuthi ungase uwine leyo ngane because kuba ifuna ukumbetray lo mjida emshoyo. Ibingeke izivume kwakuvuma nje ukuthi kunikeze ithuba. So ke simbetrayile ngokuthi ivume nibonane nixoxe. So ke sekukwena mfowethu ukuthi intambo uzenze njani. But mina ngiyabona la ukuthi hayi maningi amathuba ukuthi umwine lo muntu because vele yabona mawusafika evasithi usashaya inyaka wakho oqala amathekeni amaningi avela asuke namadoda la eqhamuka khona. But emva kwesikhathi awalahla phansi kanjalo. Yabo. So ke ithuba lakho nawe leli ungamyeki lo muntu, hlala phezukwakhe, hlala phezukwakhe. So uthi ke ngoba ngangiyithanda ngangilokhu ngiphikelela ngaze ngazama elinye iqhinga lokuthi ngiyiwine ngoba njengomfana nganginokuthi uyangithanda lo muntu akakwazi ukuthi engalokho ephumela mina ebusuku mangifuna ukukhuluma naye. Ngavele ngambiza njengenjwayelo ngalelo langa, angimshelanga ngazixoxela naye kamnandi. Wathi esaxoxa wezwa sengimqabula saqabulana kodwa kuphelanga ngisho u20 seconds wahlehla. Kusukela lapho ngase ngiyitshela ukuthi ngimwinile kanti cha akunjalo. Waqhubeka wala wathi i-wrong lento esiyenzile. Siza Mqeqeshi kwakumele ngenze njani? Yabona iphutha esilenzayo njengabantu besilisa ukuthi mangabe uthola ithekeni uyishela usufuna iqome nje ngaleso sikhathi noma usuyayishela nje right on the spot. Kanti futhi abantu besifazane kuthatha isikhathi ukuthi bakuthande, yabo. So ke wena mangabe usumshela nje qala umbona mhlawumbe usuku lokuqala nihlangene nawe uyamshela usufuna aqome manje. Lokho kuyaye kubeka engcupheni yokuthi ungawini because bona kuthatha isikhathi ukuthi uthando lwakheke kubona. So ke ungabojaha umuntu umfaka ingidi ngosuku lokuqala nje usuyamshela nje usufuna nje avume manje. Ungabojaha umfaka ingidi ngoba mangabe wenze njalo uzandisela amathuba amaningi ukuthi akuchithe. Ngoba mangabe wenze njalo uzokutshela ukuthi hayi ngcono sazane eqala, yabo. Mangabe sesho njalo uyabotha hayi nawe ujahe kakhulu. So mnikeza ithuba lokuthi aqala athi ukujwayela kancane, yabo. So ke hayi ukuthi utatazele wena ujaha umfake ngidi because ngisho bekwala ithekeni mfethu ayiveli kwale nje. Kuyena kuthatha isikhathi ukuthi akwala. Uthothi usekwalile but usahleli nawe. Safuna ithuba lokuthi akutshele ukuthi cha sekuphelile. Noma ngabe sekuthandaka uthando ukubona lakhe kancane abafani nathi ongathi uvuke kuseni nje umuntu usuyamthanda. So ke mfowethu into ozoyenza ke ngifuna mina ukuthi unciphise isikhathi enispend efonini naye, yabo. Ungakhuluma isikhathi esiningi efonini naye. Efonini uhlelo usuku lokuthi nibonane nibe seniyabonana nibonde naye because ngiyabona mawusuthi wathi i-wrong into ayenzile kushuthi mhlambe nase nikhuluma efonini lapha. So mangabe sefonini vele labantu babe nenye mindset nje ebhedayo. So kanti kube lapha phambi kwakho mhlambe uzophinda umqabuleke futhi manje mhlambe iminute lonke. So nciphisa isikhathi sokukhuluma ngase efonini naye. Mangabe usefonini hlela usuku lokuthi nibonane bese niyaxoxa. But into okumele uyenze mfethu hlela usuku naye ukuthi nibonane. Ungajaha ukumlokha, yabo. Mnikeza ithuba lokuthi akwazi nawe ukuthi umuntu onjani nawe umazi ukuthi umuntu onjani. Hayi ukuthi umuntu nje uqala ukumbona sofuna umfase ngidi, yabo. Kwakona ukuthi avume nje ukuthi umqabula waba nenhlanhla ngoba mina khona isekene ngathi ngiyayizama kanje safike ngaendlini yayo.
siqala nje ukubonana la endlini yawo sabuyela emuvi kwamnandi kanje. So mase ngihamba ke sihamba yangiphelezela sekumele kwafika la sihlukana khona. So ke sengithatha ihaki ekuthatheni kwami ihaki sengiyasondela nomama sengifuna ukuyiqabula yavele nje yathi wenzani yabo. So ngaqala ngaphoxeka kanjalo ke mfowethu ngathi ngifike endlini ngavala umnyango ngalala phezu kombhede ngathi fuck bengenzani yabo. Ngayisola athatha ifoni yami ngayitshela ukuthi ngiyaxolisa lento engiyenzile yabo, okuyinto wrong leyo ngayenza ukuthi ngixolise because vele mangabe insizwa mfethu usuke uzama yabo. So ke ngabheda ukuthi ngithatha ifoni ngitshela ukuthi ngiyaxolisa lento ebengiyenza, okuyinto wrong leyo because mawuyinsizwa uyazama, mawuhlulekile hayi ukuthi kumele uhambe uyoxolisa. So ke but ungajwayeli ukuqabula umuntu ngosuku lokuqala nibonana because kuyingozi lokho, uzothola ukugabheka. Kodwa ke phela mfowethu makuvuma ungakwenza yabo. Mina ukuze ithekeni ngiyiqabule ngosuku lokuqala ngeke ngiyiteste kuqala ngibuka ukuthi iyavuma noma cha. So ke ngizwa ngengxoxo futhi yabo, mangabe sikhuluma ngiyayizwa ingxoxo ukuthi hayi lo uyangiwela lo, bese ke ngimqala esandleni futhi ngimbambe isandla, ngithathe ngiboya isandla sakho wanezandla ezinhle bo, ngimbambe isandla ngithi awuzathamba kamnandi izandla zakho. So ke mangabe sengisibambile isandla sakhe ngiqhubeka ngixoxa, mangizwa ukuthi akasidonsi ngiyamthambisa yabo, ngifuna ukuzwa ukuthi uyasidonsa kancane noma akasidonsi. So mangabe engasidonsi ilapho ke sengibona ukuthi hayi ke ngiyawina ngiyamqabula because vele usuke ehleli la eceleni kwakhe because mangabe ehleli phambi kwakho ngeke ukwazi mfethu uzofika kanjani le kude. So mhlase eceleni kwakho umqala umtest eqala ukuthi uyavuma yabo. Isandla mabe umbambe ngesandla qala ungamqinisi umbambe nje kancane mengasidonsi because lapho manisabambene ngesandla kunaleyo energy etransferekayo between wena naye. So ke kuvuka amatende kwezinye indawo kuwena futhi nakuyena for sure khona something yenzakala. So ke kubalula ukuthi mangabe usondela anganqabi. So kuyona ndlela engangenza but ungajwayeli ukuthi uqabule umuntu ngosuku lokuqala because ayilungile leyo nto. So ke kumele uyiqaphele mfowethu, but le ngane mfowethu maningi amathuba ukuthi uwine because usuyiqabulile futhi usucacisile ukuthi uyayishaya ngayo. But musukujaha ukuyifaka ingidi uyipintshele ekhoneni because izokutshela ukuthi ngicela sazane kuqala bese uyahluleka. So njalo lento mfowethu ngiyathemba uyawuzwa lo myazo ke phela mina nawe mfowethu kumele sifundisane sephambili, siyeke ukushabana besifazane sibadle ngula siphinde sibabulala because kwenzeka nje lezi zinto ingoba sifundisane and akekho nomuntu osihlahlela indlela eyaphambili ukuze siphathane ngendlela efanele. So umqeqeshi ukhona ukuzodila nalezo zinto.